Ofundisayo uVabakshni Maharaj. Ngifuna ukuthi kule video nje ngikuvezele ngoba sesizoqala ukukhuluma ngama product rule nama integration. Ngifuna ukuthi nje ngikukhombise ukuthi ayinto ayinto enjani uma uwabuka nje uwabukela kude nanokuthi asukelaphi. Asithi ngino f of x g of x ngapha, ngibe no d over dx wami, ngithi ukukusekela lokhu. Ngithi wona uma kuyi-product rule kuhamba kuya le kwi-integral, kuzoba into enje, into enjengani. Ngizoba nento enjengokuthi f of prime x g, ncise akuwona lo mbala, g x, ngibe no plus f of x g prime x. Kuphi okunye okushodayo? Ngizama nje ukukhombisa nje ama-formulas akhona, singazange silwe kakhulu nokuthi sikhiphe iy'mpendulo ey'julile. Sifuna nje ukuveza nje ukuthi sobe sisebenza ngey'nto ey'njani kuma-video alandelayo. Ngino ngithi ngapha ngino f of x no g of x futhi. Uma sengiwuveza ngakuleli icele, sengizothi wona nguba f of prime x no gx wimi, ngifake no dx, ngibuyele no f of prime x no g of prime x. Manje ncese u f of x awusena prime ngapha, u g no prime x, ngingakhohlwa na u dx wami ngale, ngisekele ngapha, ngithi iwona ongaba yi-integral yabani, ye-formula yethu noma ye-rule product yethu esuka lapha ku-f of x noma u-g of x. Athi ngibheke ngapha, kuthiwa nginenye mhlawumbe i-formula. Ngiyakholwa ukuthi mhlawumbe uma ukuthi usuke wabuka amabhuku athize akhuluma ngawo ama-product rule, ngoba nginesiqiniseko sokuthi i-product rule usuke wayenza phambilini. Manje basuyisa kwama-integral-ke, ngizama ukukhombisa nje ama-formula esizobe sisebenza ngawo. Prime g ya g of prime x ngifakile ngale, beku prime, beku f of prime x, ngagoqa nangapha iyefana ncamashi. Uma sengisukela kuyona ke, ngathi ngisuse nangapha ngiwelisa into efanayo. Ngaphezulu bengina nalokhu engikunamathisela, ngathi equal to u-f of x no g prime x to d, kodwa bangifuna ukuyibeka ngendlela eqoqene nengendlela ejwayele ukuvezwa ngayo. Ngizoyibeka ngale ndlela engiyisekele ngayo ya f of x g of prime x dx to equal to f of x g of x minus ubase prime x uyami-ke ube no f laphaya, base kuba u-gx no dx. Uma sisusa ngala izophenduka ibe ngale, uma ukuthi i-product rule lethu ikanje izoguquka iye ngale uma isiba yini, ama-integration, uma sesiyiguqula sesiyiwelisa.